Indoda iyeza ukuthi ayiphelelwe amandla. Yabona na ithengile mhla ka-6 namhlanje, mhla ka-6 November. Yabona iphuma ka-CheckSafe laphana ithengile bandla. Sinanokhi i-Norox noshukela lana. I-Norox noshukela lona, noshukela. No-Norox. Sakadilivele ngoba sesibhiphini. Mhla ka-7 nayo bona ithengile u-5 kg wayo. Lona impuphu lona. Ndowela ka-CheckSafe impuphu lo 5 kg ubhalwe. Ubhalwe lo 5. Ubona lapha phansi. Ubona abantu nawe. 5 kg. Bese yathenga lo Kitsoki. Nawo Kitsoki ubona-ke into engayiboni kahle kulo Kitsoki. Noma ngabe nangugo ubona ukuthi ngokuzisoza ngathi usulo. Ubona uvuleke kanjani. Ubona kanjani ungawunakile. Sazi noma phela kodwa kasilesile nje. Okay, mhla ka-6 November. Nazi lezi zinto bandla. Siqale phezulu ubona isikhathi bekubani 24 second 9 o'clock. Ku 9 o'clock. Yabona nayo impuphu phezulu siqala CheckSafe maize meal 5 kg 47.99 kuzoba Rainbow ile mpuphu lo 5 kg sadlula sathi Rainbow Kitsoki nawo Kitsoki siyawazi kona u14.99 nawo 14.99 sadlula sathi Hullet 500 Hullet sugar 500 gram white u13.99 nawo lo yashukela gram kuzoba ngakhange kube CheckSafe salt u6 rand u5.99 ku 6 rand 5.99 sawoti nemana cubes uveza kokubili chicken 5.99 ngokubili nakho ubona i-mana cubes nayo sawoti aka CheckSafe nawo sekuzoba check plastic lona 130 plastic ayithenge ngalo ikhadi la indoda ngiqedela yona leya mali kade isho ukuthi ngabe siphelile yabona kube nje bengilwe ngiphuma bengizothenga izinkwa ngoba le ndoda ayisenayo imali lo ngone ikhadi ethenge ngalo thathe lo 89 ekhadini ngasingathengi plastic eceleni thenga plastic 89.95 lezi zinto zimalini sezizonke khosi uyibona nazo zu 90 rand 25 neplastic ngona ngikhiphe nje ishumi athenga plastic ubona-ke iwasiza kwi-date nakho beku 24 second 9 o'clock mhla ka-6 November 2025 6 November 2025 hayi izokidla ayikidle bandla le ndoda ayikidle kuyisa amandla siwabekile amanzi ukuthi ichuthe ubona nawo amanzi siwabekile siqala ichuthe nenyawo zayo izokwazi-ke la ukuthi yabona vele ama-T-Bex asekhona wenza itiye isuthe nje la izobe ilive futhi phela netiye bese kuzoba ekuseni iParish iyakwazi ukuvuka iParish futhi ekuseni hayi baphila sebephila abantu akakabuyisa amandla uDerek uzophuma ngomsombuluko sebuyile nje amandla nalaye futhi ebhenki ngomsombuluko. Okay right baphila sebephila abantu mhla ka-11 ngoba isaye kabili njalo kulo November yaya kabili mhla ka-1 saye kabili kulo November sobona November phila ngakho ukhumbule ngo-October iye ka-10 ngo-October baphila sebephila abantu izobe live namhlanje Derek edla lo Kitsoki ubesha izolo usekhumbula ngisho noma Kitsoki-ke indlela athi selambe yona. Okay right phila seniphila.